Asibhekele umuntu osibukela wonke eNingizimu Afrika ugonyapha lo ingodla noma imoto enkulu ethwala ezinye imoto encane engafundeki ehlola abafazi amade bayafunda behlula. Ukhiyovula bonke ukhiye siyabingela nje kunyaka omusha kusiyami ngoba into ebalekile kuba sikhuluma nabantu noma siphinde sibafundise ukuba wonke umuntu uyadinga ukuba asukumele impilo yakhe ngoba ukhona umuntu oyayehlale kodwa ebazi ukuthi yena uyayidinga impilo. So ke lonyaka mawuqala sifuna ukukhuthaza abantu ukuthi kubalekile ukuthi asikwenze ukuthi sibakhuthaza basiphinde sibafundise ngoba izinto eziningi ziyabadida abantu. Ikhona into esifuna ukukhuluma ngayo ethinta umcebo ongapheli noma ukwazi ukuthi uphile into engezukuphelelwa ngoba abantu abaningi bahlala bebuza ukuthi lento engapheli zinjani, ngabe sinamngozi buni zinjani masikwenza la ekhaya ayikho into enobungozi. Yinto ekwazi ukuthi masikwenzele yona izokusebenza izokuphilela iphinde idlulele kwabanye abantu futhi noma iphinde idlulele emathiwa useko idlulele enganeni nazo ukwazi ukuthi uba uyayibona leyo ngane ozoyikhetha wena ukuthi iyona efuna isale nezinto, iyona efuna ukwazi ukuthi ikhubeze impilo ekhaya. So ke zikhona izinto ezinjalo ezenza la ekhaya kodwa kuningi masikwenza ngendlela yakhona siyadinga ukuthi umuntu afike ekhaya sikhulume kahle ngoba masikwenza khona izinto efuna ukuthi uzoyithatha efuna indle yazo ngoba abantu abaningi thola ukuthi babelanda izinto abakunaki ukuthi khona ezinye izinto engafuni ukuthi zihlale nabantu okuba zimfihlo zakho. So lokho sikhuluma ngakho okumcebo ongapheli kuyayidinga nje indle yakhe ekhaya yakhe indle yakho ozokwazi kahle ukuthi indle yabo le engizokwazi ukuthi mina ngikhulumele kuyona mangabe ngidinga ukuthi ngiyokhuluma. Abantu abaningi mhlawumbe mawuthinta umuntu webhizinisi lo uyakhona ukuthi ukuthole uthinta umuntu oyisangoma, uthinta umuntu wenyanga, uthinta umuntu oprofit konke lokho bafunza amabandla kuhlukahlukene kodwa uma ukuthi into ngasithi manje udinga ukuthi uze abantu kulo nto oyenzayo wonke umuntu abantu abakanjalo amabhizinisi amancane baningi bakuthathile abantu bayibona impilo. So ke kukhona kuzothi laba bantu bamabhizinisi abasazama sesibanika amabhodlela umuntu azakwazi ukuthi aye phezulu. Abantu abaningi bahlale bafuna inyosi ngathi mina uma ufuna inyosi kasiningi ufuna ukuthi iba nesiqiniseko sokuthi vele la khona ekhaya ula uzokwazi kahle ukuthi usemzini okhandwe nguwe ngoba into ezifana nalezi ziyakhulumisa. So ayifuni ukuthi uyithathe uphinde uyohlala nazo kini ngoba uzophinde futhi bangazumsinda abantu abawumndeni. So kukhona siyabanika abantu konke lokho kuzinyo kodwa kufuna ukuthi bayiba nolwazi ukuthi yebo neyebo wena unalawazi khona ukuthi lapho uhlala wena akekho umuntu ozokukhulumisa uma uthatha izinto ezinjalo. So kwehlukahlukene nje ngokuhlukana kwakho kodwa ukhona umcebo ongapheli noma singeke uchaze sikunika nje izinto ezimbili noma amadoda amabili ohamba nawo wazi ukuthi uyosebenza uyophila. Kodwa okuningi siyasiqede efonini abantu bayazi ngonyama usejimistin aphinde basemtubatuba kodwa okuningi siqede efonini laba hleli nendoda noma singeke siyichaze namhlanje sizoyichaza soba nelanga lala esazokhuthuza so ngichazela khona ngalo. So ilokho kusho ukuthi uma sithinta izinto ezithinta impilo zabantu suye sathi sithinta ukuphila kodwa yiko ngithi mina ngeke sibachaze umuntu yena ufuna isukele ezisigodlweni wangonyama ejimistin enambeni ethi 076 70 55 196 ngeke sibachaze yebo ngeke sibachaze kodwa nje uyasondela sifike sikwenzele ukwazi uphile nje ubabona ukwazi uphile okumcebe ngithi mina awuphelelo nabantu abaningi abafuna bageze bafuna benziweni ngoba unyaka uyaqala nje wonke umuntu ufuna vele ukuthi usukumela uyakhona ufike uthola ugezeka nje ukugeza kodwa kubalekile abantu abafuna ukuthi mawuqala uqale kahle ba abantu babuye emakhaya abanenkinga abathola imithi yonke lento. So ke kubalekile ukuthi bagezeke abantu ayekho umuntu okhona ufuna agezwe ngandla kwethu yilo lithandayo sicela ukuthi abantu basibukayo bese ba comments on pendula nabasubscribe uNkulunkulu anibusise enyakeni omusha
unload engathi ngagcina usubscriber usalokhuza usa-comment ngathi inkosi ngaba nawe ikwenzele kahle futhi nalo sendleleni nalo fisa ukuthi agcine efikile siyafisa ukuthi engathi uNkulunkulu anginika amandla ukuthi ugcine ufikile nawe kungonyama ngoba kunabantu nje abaye bejabule ukuthi bafike bayangibona kubajabulise singakabanika impilo so ke siyasifisa ukuthi nawe ufisayo engathi uNkulunkulu ngaba nawe kuze kufike ukuthi ufinyelele ekhaya ukwazi usibona sikhulume nawe ukuthi yini ofisa ukuthi masikwenze ngoba vele abantu abezigodleni abaningi abantu abalanda amandla ikakhulu lapha ekhona abantu abeze lapha abantu abalanda amandla ingayo nje ukuthi yinto engathi abantu abaningi bahlanga ngizolanda ekhaya kukhona abantu basikhulume la asivalelise sibonge uyabona yebo siyavalisa sithinte number lethi 07670 55 196 07670 55 196 sihlangane ocingweni abantu babekezele balinde mawuthiwa umuntu aphenduleka kodwa ngifisa ukuthi unyaka uqale kahle ngane zakwethu kuba bonke nesaza abathinta ngezandla siyafisa ukuthi wonke umuntu osibukelayo engathi uNkulunkulu ngaba naye lezingabathinti kodwa engathi nonke ngahamba kahle zonke izinto zenu ngegama lenkosi uJesu namanje siyabonga nisale kahle.